Umfanekiso oqoshwe ngabaka-Arrive Alive ukhombisa umsolwa ethungela ngomlili iloli ku-N2 phakathi kwasePiet Retief nase-Ermelo. Amaphoyisa athi isigameko sokuqala sokuhlaselwa kushiswa amaloli ayisithupha sibikwe ngesonto KwaZulu-Natal. Leso sibalo sesinyukele emalolini ayisishiyagalolunye. Namhlanje eMpumalanga kunqonqiswa amaloli amane okwenze abayisishiyagalolunye nakhona amaloli aseshisiwe. Kuthe Limpopo abe mathathu. Ungqongqoshe ubheka icele uthi amaphoyisa asebenzisana namasosha asejutshiwe emigwaqeni emikhulu ehamba amaloli ukugwema ukwanda kwalezi zigameko. Siyabuthola ubufakazi obuhlonzekayo ukuthi labantu ba-coordinate-iwe bahlelwe endaweni eyodwa ngamathimba athile abaphuma bahambe bayogila lemkhuba baphathe ibhamu bamise driver bashise amaloli. Kunamathimba-ke ekakhulu emaprovinsini amabili KwaZulu-Natal naseMpumalanga aliphenyayo lolu daba. Lindele ukuthi esikhathini esifishane kakhulu babe khona abantu esikwaziyo ukuthi sibabambe. Ucele uthi yize uphenyo luqhubeka kodwa kunezinsolo eziqinile ukuthi ukushiswa kwamaloli kumayelana nokuqashwa kwabantu bokufika kule mboni. Inhlangano yabashayeli bamaloli i-All Truck Drivers Foundation yakubeka kwacaca ukuthi abashayeli bamaloli abahlangene nokushiswa kwamaloli yize bengagculisekile nokuqashwa kwabokufika. Nabo abashayeli bathi sebehlalela uvalweni. Uma indlala mfethu iyalibanga la asisho ukuthi lokho kwenziwa o-driver noma mhlawumbe amalunga ethu kodwa ukunikeza emqondweni ngoba ababonana muntu lapha abaluthanga kusho ukuthi kunalento ewubuhlungu engalo esikholwayo ukuthi-ke ungaqashwa. Ayasizwa si-safety ngokushiswa kwama-truck la ngoba manje awazi ukuthi kwenzakalani kuzophelani nokushiswa kwama-truck. Ngathi singenza le staging area fast kuze soba safety. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi ingalo yomthetho izoqina kulabo ababandekanyekayo. Those who are involved in activities like those, the arm and the strong arm of the law is now right about to pounce on them. Amaphoyisa athi kwamanje azikho izinkomba zokuthi ukushiswa kwamaloli kuzoholela egamekweni zebhelu zango-2021.